Phambi kwakho naphambi kwezulu. Pela hao le pela lehodimo. Angisafanele ngisho nokubiza ukuthi ngiyindodana yakho. A ke sa tshwanetse le gore nka bitswa ka morwao. Vuma namhlanje. Dumela kajeno. Jesu asize impilo yakho. Jesu a sa Lithi iBhayibheli yathi iza kude. E re Bible a re Yabona uba awu. Jesus. Ubaba waye wangabela nezono zayizolo. Kodwa wathi hayi lungisani ngoba hayi ikuzumalanga ibuyishaya ngo-10 toes. Mana shuwa wa busheletswa ga lesome. Amen. Amen. Sicela ulihila lisaziwe. Jesus. Amen. Amen. Lesazi into ekade wazi ukuthi uclass mo asekho. Fela no o ipona o le godimo ka tsona. Ufuna ngikutshele ngokucacileyo kunabantu othi uma ungena kwi-social media nako-YouTube wherever kuthiwa I blew it. Gore a o botse ka ka tshenolo. Go na le Ngoba batho ba ziyaphela tsenang dilo izinto. social media ke ba re ke a di butswela. Kuphela nama-millions. Go fela le diketekete. Kwehla i-status. Seemo. Lithi phela wathi ngizoya kubaba. Ngifike ngithi ngonile. Abasakwazi abantu banamhlanje ukuthi ngonile. Sentse. Jesus. Yasuka Ya tlo a tloga. ihamba enhliziyweni nayo ithi ngiyakubaba. A tloga pelong ya hae. I ya know utlwa ukuthi ngonile. Ke a tseba ke sentse. Uma iqhamuka ka lapha kude Ha a tswella ko lithi kgole. baba wayinika ihug. Le re rragwe a mo fa hug. A mo aka. Zehla inyembezi. Di a theoga dikeledi. Baba Ntate, ngonile ke sentse. kuwena phambi kwezulu. Go wena le pela legodimo. Angisafanele nokuthi ngibizwe ngokuthi A ke indodana sa yakho. tshwanetse le ka go- Sale sewungenza esinye seyisebenzi. Ebile o mongwe Kwacaca ukuthi ubaba akakwazi ukuyenza loo nto. wa fitlhela re Sesiyathandaza. Seo re a rapela. One, Sa pele, uhluphekile kakhulu. o sotlehile haholo. Namhlanje nalo usizo lwakho. Kajeno thuso ya hao. Ungayenzi ikhona inhliziyo yakho. Thatafatsa pelo ya gago. Vala amehlo wakho lapho ukhona. Vala mahlo. Wayesezamile. Abanye bahlupheka angene le nkonzo, aphume kule nkonzo, angene kule nkonzo, ashintshe leliso, Ba bang uhluphekile. ba kena ba etswa, ba kena Nangu ba etswa, Jesu ba namhlanje. sotlehile. Jesu ke yo kajeno. Nangu Jesu namhlanje. Jesu ke yo kajeno. Uyazi ukuthi uhlushwe yini? Wa tseba sesosa. Angeke hleze ngibe kude kuzibaleni. Mohlomong a ka- Ngoba abanye bahlushwa utshwala, abanye bahlushwa amantombazana, abanye bahlushwa ukuthanda imali, abanye bahlushwa ukuthanda injabulo. Ziningi lezi zinto. Vala amehlo nawe ucinge inhliziyo yakho. Nkosi ngidinga wena. Phakamisa leso sandla uthi Nkosi uzwe mina. Ungasabi siphakamise kakhulu. Akekho ophazamisa omunye manje. Nansi lena uNkulunkulu kade eyithembise. Yes, yes, nansi yaphakamisa izandla. Yes, yes. Ilona loyo. Uya omunye uyathanda ukukholwa kodwa kunezinto zeminyaka ziyamhlupha. Ngcwele. Ngicela lento eyodwa nina nize phambi ningalinge nizehlise. Iregister yasekhaya seyimakiwe, usizo already lufikile manje. Mawami sowuhlupheke kakhulu. Lengane sakho sezikuhluphile. Nalo usizo namhlanje. Phakamisa leso sandla. Baba sowuhluphekile, mfowethu sowuhluphekile. Phakamisa leso sandla. Phakamisa kakhulu. Amen. Mangcwele. Oh! Oh! Moya ongcwele ulivumbe limnandi. Oh! Oh! Moya ongcwele ukhona phakathi kwethu ulivumba. Lithi iBhayibheli wayesehluphekile. Siphakamisa ungasehlisi, siyathandaza manje. Your life will never be the same. Amen. Okay. Laba nizwile ilaba bokuqala. Kunezinto abanye they are praying sesithi isikhathi beyikhuleka ngathi akulungi. Namhlanje usizo lukhona. Ngicela laba manje besibili bangazehlisa isandla bayiphamisile. Laba bathi ngiyabuya ngibuyele ekhaya. Athi omunye mina angimazi uNkulunkulu, angimazi uJesu, angaze ngisindiswe, kodwa namhlanje ngiyamfuna lo Jesu. Ngichithile impilo yami engakholweni, manje ngifuna uJesu. Ngiyamfuna. Ngiyamfuna. Phakamisa leso sandla. Le ndawo yaseSoshanguve izosinda ngoJesu. Jesus. Usayiphakamisile kanjalo. Ima ngenyawo zakho, ima ngenyawo zakho, ima ngenyawo zakho, ima ngenyawo zakho. Thank you Jesus. Naba naba naba.